Umqeqeshi weMamelodi Sundowns Mngqithi uthe zakhathi izange ziyithathe kancane iPolokwaneCity ngemuva kokuhlula okokuqala kule sizini. iSundowns ihlulo kokuqala kubhethwe Premiership ngemuva kokushaya igoli kwedefender lePolokwaneCity uBulelani Inikani. Mngqithi uvumile ukuthi iMamelodi Sundowns ibingabonwa nangokhalo esigabeni sokuqala. Isombe sokuqala besisibi, isombe sokuqala besingekho ndawo. Ngasekupheleni kwesombe sokugcina asikwazanga ukudlala into ehlangene. Kube nesinqumo esingcono esivela kuTash, isinqumo esingcono esivela kuIngram. Mhlawumbe uma besingalahlekelwa yibhola bekuzoba ngcono, kusho Mngqithi etshela iSuperSport TV. Mhlawumbe ukuba belifika ezinyaweni zikaIngram Rainers okuholele ekutheni bahlasele, kodwa lezo zikhathi lapho ungawasebenzisa amathuba okuyinto ecishe ifane neyenzeke phakathi nesonto. Sike saba nesimo esifanayo neRoyal AM nalapho singene ngasekupheleni kwesombe sokugcina kodwa sangakhipha lutho. Uma ubheka iphasi uTiwana alishayela uIngram Rainers, ulindele ukuthi uIngram athole lelo bhola bese livalele epalini, kodwa bekungenjalo, kusho Mngqithi. Futhi kumele sihalalisele izimbangi, zilwile, beziqinile futhi besazi ukuthi zinamandla kuma set piece. Yingakho siphinde sazama ukufaka abadlali abanamandla emoyeni ukuze sikwazi ukubhekana nabo. Ngicabanga ukuthi sibanjwe emidlalweni lapho engingacabanga ukuthi izinto eziningi bezisihambela kahle ngoba cishe besinabo bonke abadlali bethu abasezingeni eliphezulu, kodwa ngeshwa umphumela ubanga njalo. Futhi besazi ukuthi ngeke kube lula, futhi asikazi sibathathe kalula ngoba siyazi ukuthi bayiqembu elihlale lisinika izinkinga eziningi, kusho lo mqeqeshi oneminyaka engu-53 ubudala.